Baby, baby, ungahambi kakhulu. Ima kancane. Ngine surprise for wena. Yabona, ubani surprise? Uyajola ni wena? Angijoli baby mina. I-surprise into eyisimanga ezokujabulisa iphinde ikumangaze ngesikhathi esisodwa. Oh, uyena surprise leyo. Kunjalo baby, phendukayo. Hayi, wangifala amehlo manje. Ima phela baby, kubiza ngo-surprise ngenxa yokuthi uma uvula amehlo uzomangala. Surprise! Manje kumele ngivale amehlo. Kumele ngikuvala amehlo ngizokukadla. Siyaphi pho? Ngikugadile. Masiqhuzuka-ke manje lana. Hayi. Hawu. Surprise! Surprise, Tommy! Yini manje lena? Hawu, baby bengithi ngithenge imbali ukuze ngizohlubusa umbhede wethu mase ngiyakumangaza ngalokho. Uyena surprise lo? Oh, yazini? Ima kanjalo-ke. Nami ngino surprise wakho-ke yezwa? Ima kanje. Amahlamvu siyawaklina amahlamvu thina sawari. Awona amahlamvu lawa ama-rose! Ubani uRose manje futhi? Ngithenge imbali ukuze ngizoba romantic. Thula. Uqale wangitshela indaba zo surprise. Angimazi surprise. Manje wangitshela ngo Rose. Manje usutshela ngo romantic. Obani bona labo futhi? Ngangenzani ngiqoma ngazo ukuthi umkhaya. Hayi ngeke Thula ngeke yazini. Klina umuzi wami la. Ngisuka le ekhaya kwanongoma uzongcolisa umuzi wami ngamahlamvu. Mi. Klina ngamahlamvu lawa la. Ungicasula wena. Ho. Nangu umuntu ozotshela ngo Rose. Obani bona labo?